Ngiyacela abantu abasha bonke baphakame bame ngenyawo. Ngifisa samukele kakhulu usisi wethu osihlanganisile namhlanje, wasihlanganisela kule ndawo. Ngicela thina sonke bazalwane siphakame sime ngenyawo zethu, sihlanganise kakhulu izandla zethu, samukele kakhulu uNtwenhle Zulu. Oh, Jesus. Bamba Hallelujah. Yenza umsindo. Oh, Bamba hallelujah. izandla. Ngaze ngiyibone into enhle kangaka, nenkulu kangaka, nenkonzo yabantu abasha enabantu abangaka. Shayani izandla. Hallelujah. Yenzani umsindo. Shayani amakhwele. Glory, glory, glory. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Akukho kuningi bazalwane engizokwenza. Ngiyacela futhi nokuthi ngingashiyi igaba, kodwa ngihlonipha kakhulu uma wami, ubabami egameni lika Jesu, umndeni wonke. Hallelujah. All the ministers, siyabonga bazalwane egameni kaJesu. All the pastors that are present, sibongile kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Abasuka kude nabasuka eduze, siyabonga. Hallelujah. Kade ngizokusho la, bengifuna nje uzwa uhlanganise iphimbo lami nephimbo lakho, sisho something enkosini. Hashana. Ngizwa kunesidingo sokuthi kuhlangane iphimbo lami nelakho, silise enkosini. Akukho kuningi engizokusho. Kodwa ngiyezwa ukuthi kunento ngifuna ulizwe iphimbo lengane encane ethi sihlangene uNkulunkulu, sizothe ezimeni zethu ukhaphatha. Sizothi phezu kwe-unemployment hulimaya phayasha shaya khuphayatha soya khaphayaphaya hulimaya raphaya. Ngifuna uvula umlomo, shakhaphayatha khuphaya ila akhaya soya shaphathe phoyos. Sizothi kosebenzayo nongasebenzi ulimantha elekhetheya lamasaya suni alikha phaya othaya libakhasa. Ngizothi kozoqala ibhizinisi ulimanda ikhaphaya uzini aliphayatha yabasa elemo khophashaya. Hayi, ngizosho njalo bafethu ukuthi kwintombazane esenengane yatholiswa enye ingane, ngizothi ilimaya, sondelani, sondelani, ilimaya usamakhaphayanosa ilimathaphayanosa ya la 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 la. Vulekani masango ukuba ingene inkosi, sithi bayatha. There are two cups there. Please bring them for me. Can I have two guys? Ngicela bafethu, ngicela nisondele egameni likaJesu. Amen. Ngicela ungibambele la. Ngifuna ukuzokubonisa bazalwane ukuthi ukungena kwakho ngeke kufane nokuphuma kwakho. Bazalwane, sisuse abakude nabaseduze ukuthi isimo sakho sishintshe. Khupha atha atha athe ili aya athayila masana. Please open for me. I want to show you just ukuthi la. Sizokwenzani namhlanje? Asizangobona ukuthi kufike bani, asangizobona ukucorrecta. Ofikile ufikile, ongafikanga akafikanga, kodwa ngifuna ukukubonisa ukuthi kulaba abakhona kwenzakalani. Ikhaphu le, mfethu, ngicela uze ngapha. Thank you. Ima ngapha, mfethu, cela ume la, my brother. Nayi into ke, uyazi abantu abasha banesiphithiphithi, angithi sibhizi, sinjani, sibhizi naku-social, uyasibona ukuthi sinjani, sibhizi. So manje-ke umuntu omusha lo, mfethu, into engifuna uyenze ukuthi wena uzogijima uze ngapha, mfethu, ugijime nize kimi, funa ukubona ozofika kuqala. Cela sigijime, angachitheki lowo manzi, mfethu, angachitheki lowo manzi. Ubani ozofika kuqala? Ngathi hafu ne. So manje ngifuna siphinde sigijime, amanzi awachitheki, engachitheki, mfethu. You cannot afford ukuthi lento ephakathi ichitheke. Cela ukuthi nibuyele emuva. Kuphaya dasa elemante kaphaya ilamante keteila sinimana masaya ka elamokosaya ilimaya phaya dos. Gijima, mfethu, gijima, ufike kuqala. Onento usahamba kancane, onento ugade ukuthi into ingasiphele endleleni kungani kungaphumeleli, kungani okwakho kuhamba kancane, okwe-12 abazi into. Mina nawe, mfethu, asikwazi ukufika ngesikhathi esodwa. Yini indaba? I am filled, I'm filled, I'm filled, I'm filled, I'm filled. Kungani kanti wena awutholakali nakulama debate? Inkinga, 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 kunamazulu alokhe shata shendenendendende shikaphana. Angeke, bafethu, angeke kwenzeke ukuthi sikhulume ngokufana, angeke kwenzeke sigqoke ngokufana, angeke kwenzeke senze izinto ngokufana. Sihlutshwa yinto engaphakathi kithi. Isiphi direction? Sithi sifuna ukugijima, into besithi buya, hlehlele emuva, hlehlele emuva, hlehlele emuva. Uthi ufuna ukukhomenta, kodwa into ithi asifani. La namhlanje sizothi ungena unje. Muntu omusha ungene shudaba ozokhuluma ngefinance, ozokhuluma ngamabhizinisi, ozokhuluma about social media, about business opportunities, about varsity. Uzothi uphuma la, ikhona izinto ongeke usayiphendula. Uzothi uphuma la, ukhona umusa ongachazeki that shall locate you. Open your mouth and say, "Jesus, Jesus, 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 Jesus." Prophet Dunamis, please come and pray. Washaya, ungcwele, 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 bayede. Bayete, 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 kaya la baya. Come on, somebody. If there's a man to pray, then there's a God to answer. In 3, 2, 1, young people, let's raise our voice unto the Master. Katabaya labadakasayala. Rabababababaya. Heyala dakatuya. Labatakasehende bayala. Rabababababashayadaka. Haseleyanda. Liado dedeya lada. Revive us. Revive us. Restore us. Heya labadaya. Rabakasataya laya. Hayete katada. Bayete. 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 Ungwele. Ungwele. Ngizwa kunentombazana ethi aliba khashalta hilimatha phayadoshana elemantha kaphayadosa hilimaya namashatha hilimatha phatha kasha elemola bakhasa. Shamena filia kida harada siakapa Eliabania Obania Tiata Oba Soni Mandela Bakataya Eliabania Kita Usona Mandela Baka Ulia Mandela Bayakate Eva Ula Bayakapo Usovania Ula Maya Eza Let your power! Let your power! Let your power! Let your power! Shefea! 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 Uliana kapa! Efene siyakula! Efe! Osani akatekea! Uyalabakatalabababeya. Lift up your voice. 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 Say yes. Say yes. Ikapalabayakata. Likapalabayakataya. Likapalabayakata. The Bible says, "I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams." Young person, you don't need to go to sleep. But right here, as we pray, your eyes can open and you can see visions. This is your day to begin to see visions. If it was dark, we speak light. Ikapalabayane. Emini filia kembe Esimimri felia kida atonge Elimi nateke periadaha Eravelia tihiko Ekaminia seleke Epa pepelia Eravili katia Eka. You know what? We are going to reverse everything and anything that the enemy has done in our generation. We live Oshai Kapa Eretelia ha Elekilia Ape Emini Fedia Ekapariase. There are certain things the enemy has planted in our young ones, but today, we are rising up. We are rising up. We are rising. Shena Mahan. Awubeka isandla sakho phezu kwekhanda lakho. Hashana mandele bosa. Sindikaphande kele masuya. Ilihana masha. Awubamba umuntu oseceleni kwakho nje. Uyaphaya lusapha. Henekho shana maya. Ingasimele sibambane kanje. Yele maya phaya dosa. Ilimatha phante kosa. Ilimandele.